Za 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 za. Skipani. Ngathini za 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 za. Right. Ngitshona kanjani namhlanje? Yazi ingoma ka Ndoxlet, ayikho into ongayenza ungela mali. Ayikho into ongayenza ungela mali. Uyazi za? Ngiphathele imali. Hlekelela phela ntombi. Hlekelela phela ntombi. Za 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 za. Ungaphela kahle phela ngenzi yakhe. Uzakuchaya? Hayi kakho lo muntu usemsebenzini. Now it's our time. Hayi. Hayi Zaza, Zaza, come on, come on, Zaza. Come on, come on, come on. Eish, Sithanda sami, unjani? Joni. Ah, ngijona right. Uhle wafika nokusekela umbhida. Kodwa ushiye ngasekela umbhida. Awu Zanele mkholo. Uhamba njani? Agesani ngami ushinga vele yonke into vele imatasatasa ekitchen yakho. Agesani ngami. Gesani. Uhamba isikhathi ephuma vele Zanele. Ah, mina bengiyebo ngiphumile emashop. Ngiphumile phela emashop. Lapho ngizosithi ah. Sisihamba. Sisafamba. Nasahamba. Okay, kulungile. Yabona this time uZanele akumelanga ephume ingekho. Ungavumelele ephume. Lezo ngezena zabomama. Mina ngiyazi lutho phela. Awazi lutho. Ngiyazi lutho sibili. Hello njani njani? Isibani. Yes, right. Umude. Khathele sithando sami. Eish, khathele. Yazi ngoba ukuthi ngiyakwazi ukusikelela manje ngizokusikelela. Manje ngizosika phela imino njengelanga leliyana ngasika njani yo. Vele vele. Ngasika kakhulu yazi. Namanje ilokhu zinekona into okukhona mana. Yazi ufuna ukutshela umhlolo. Uzithwele. Uzanele. Uzithwele. Uzithwele uzanele. Eh. Uphi uhamba nje uyadlala. Uzanele lo. Uzanele yena lo usebenza la uzithwele. Za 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 za. Makuyi sas mele hambe kukhona kukhona. Uzakuchaya. Ah, akho umuntu usemsebenzini. Now it's our time. Baby. Ah, saza. No, yokuthi ngiyasibuza ukuthi uzanele uzithwele. Uzanele yabona. Kufuze ukuthi uma efika la kusasa ethwale impahla zakhe ehambe. Nangale yazidla kancane. Ah, asithi ngiyazidla sona sami. Uzanele ukuthi ngiyazibuza ukuthi usebenza kanjani lapha ezithwele. Ubuye njani ezithwele. Kutsho ukuthi lo mntwana lo simqhatshela vele ezithwele. Ukuthi Kusasa lo, kusasa. Mayifika la athole impahla zakhe ehambe angeke sikwazi ukugcina nomntwana wabantu ezithwele la. kusasa. Kusasa maye bu, eh? Hayi, so ufuna ebelethela ngaphi umntwana lo ozithwele? Hayi akala mzali umntwana yana sizamgcina kuphela nje. Hayi, ayikho leyo. Ayikho leyo. Ayikho leyo. Hayi. Ayikho leyo. Ayikho. Ungaphangisa Hayi, hayi. ugijimisa uxotshe umuntu. Hayi, yezilalela mina. Hello mngani. Kunjani? Right. Ngizama ukufonela ifoni yakho ingangeni. Okay, bese-charge. Alright. Ah mngane kade ngifuna ukutshela indaba asamfana wami lapha. Asamfana wami akule something engayi-understandiyo yazi. Yazi ithi ngimtshela indaba maid wami ukuthi uzithwele. Bengitshaya ngesi-stress so. Eh. Wethuka mngani. Wethuka khanya ngani umuntu loyana otshaya ngovalo ongani vele uyayazi ngendaba kakazalo. Angazi ukuthi kuhamba njani. Alright, sharp mngani. Mana ngizama ukupheka lapha eish. Ngitshayisele ethi namhlanje zakhulu.